said to my dad, the Lord has used her so much. I believe Uti song and maybe almost song like she has made an impact in some way. Hallelujah. Together benobaba. We are truly a blessed generation to have abantu abavuso uNkulunkulu who will not compromise the gospel. Hallelujah. Even when the gospel is diluted, but who will keep it pure so that we may know ukuthi iyini into epure. Hallelujah. Let us welcome bazalwane, my mother, Dr. T. Mahlaba, ehamba nobaba, egameni likaJesu. I believe ubaba uzasibingelela. Ake sishayile umoya ingcwele kakhulu izandla. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane singahlala phansi. Ngokuyithoba angibingelele kakhulu, ngiyakholelwa ekhoneni kaMoya Ingcwele. Ngibingelele uMoya Ingcwele khona phakathi kwethu egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Bese kuthi ngokuyithoba sibingelela abantwana bethu. Thixo abavusile wabavusela lesi sikhathi umfundisi uNtshangase kanye nomama uNtshangase egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Amen. Sibingelela ibandla lonke. Siyabonga abazalwane ngendlela emangalisayo. Sisathe nje singena sezwa uThixo esebenzisa abantwana ngalendlela. Amen. Sibusiseke kakhulu. Hallelujah. Siyathanda ukubabingelela nabo. Bese ngokukhethekile ngibingelele inkosi yakwaMahlaba, isithandwa sami egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Lacela umyena makukhona okubekeke enhlizweni yakhe ngimnikezele lithuba egameni leNkosi yethu Jesu. Amen. Ngibingelele bathohlelo nabantwana bethu baba nomama. Glory to Jesus. Amen. The angels of this house. Amen. Mamkhize siyabonga. Sisi perfect. Siyabonga. Imbali zezwe zonke. Ngisho noma busumama uyimbali yezwe. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Ngizobafisha nakulibazana ngibona lethu bengalinde. When God created a woman, He waited ukuthi enze umuntu onabantu phakathi. Umuntu wesilisa nje umuntu onabantu. Amen. And unembewu edecide gender yomntwana ozozala. Okay. So emntwini wesilisa kukhona male and female. Amen. Bangizwa aba biology seshebela mayibamba lento. Kwafuneka kube khona umuntu amenzayo and amnika ama instructions ne responsibility yokusebenza. Amphefumulele. Akhulumise phezulu kwakhe. Ebese ezibuka kuyena ukuthi lento engenza uyafana nawo. Before adlulele ku step number 2 ukuthi akhiphe umuntu emntwini. Ukuze akwazi ukusiza umuntu. Umuntu wesifazane uphuma kuNkulunkulu kodwa akaphumi direct, uphuma emntwini ophuma kuNkulunkulu. That is why umuntu wesifazane ufuna uqiniseke
izinto ezikusizayo nozisizayo ukuthi ziphumaphi. Ungasizi into noma ungenzi into engafana la uvela. And kwathi wangumuntu esifazane akukuhle mayengekho. Hayi ngoba wayengekho wayekade ekhona kodwa efihliwe. Ingakho ekwazi ukufihla izinto, ekwazi ukuzigcina izinto for 9 months ngoba uphume la kade efihlwe khona. Amen. Kwafuneka umuntu ozosiza indoda aphume endodeni. Okay. Njengoba indoda nje iphuma uNkulunkulu ingoba izokwenza into esho uNkulunkulu. Yeah. It's a pity abantu besisa bekho la. Kodwa ku right. uNkulunkulu wenza icebo ukuthi singabantu besifazane ekusindisweni kwethu sikwazi ukuphuma endodeni eyafa yavuka. Noma indoda uphume kuyo yenzani kwenzekani anganondla nezingane ukusindiswa kwakho kwenze ukuthi lokho yaphuma kwakho endodeni kulungiswe. Khona kuzophuma izinto la kuwe. Nimbekela lokho? Khona kuzophuma izinto la kuwe ezichaza ukuthi uphuma entweni ephumaphi. Imiskolo. Yeso. Qiniseka ukuthi uphuma kuJesu. Khona kuwe kuzophuma uJesu. Ngoba nje umuntu esifazane etraceable ukuthi uvela uNkulunkulu ngendoda evela uNkulunkulu. Kufuneke avele uJesu ngoJesu ovela uNkulunkulu. Yeah. But isimanga umuntu esifazane uthe sekuvele esevele uNkulunkulu uNkulunkulu wezemhlabeni ngaye. Kusho ukuthi kufuneka uqiniseke ukuthi uvelaphi, ukholwa ukuthi uvelaphi ngoba la uvela khona kuzovela lezo zinto ovela kuzo. Amen. So uNkulunkulu wabona kuhle ukuthi uma ngabe ngikhuliswe umama Mahlaba yena okhuliswa ugogo Mahlaba bese ngisizwa umama Mahlaba obeyisipho esivela uNkulunkulu. Kodwa before ngisizwe umama Mahlaba kwafuneka ngikhuliswe umama Mahlaba ungasekho. Ngivume ukuphuma kuye. Angani noma nisekhona ngivume hayi ukuthi kwakuvume mina kodwa ngiphume kuye ebe yena ephuma kuNkulunkulu. Ukuze nginike izinto zikaNkulunkulu. Yeah. Ukuze ngenze ngibe ready ukuba ngicommunicate nomsizi wami. Amen. Ufike ngihlasela u1000 wangenza ngahlasela u10000 ngoba umuntu wesifazane une potential of multiplying what is given to her. Une potential of multiplication. That is why I check into engizoyitshala kuye ngoba izophinda back to me. So into engenza ngimbuke esibusiso kade ngikhuluma nomzalwane sengivala kade ngikhuluma nomzalwane ekseni ngithi he is my son. Angizokusho ukuthi ubani ngithi kuye you must learn how useshadile ngithi you must learn ukuthi uNkulunkulu akufundise ukuthi umuntu oshade naye uphathwa kanjani ngoba unamagama amakhulu abizwe ngawe so not just for Israel but for you as a man. 1 kuthiwa umsisi, 2 kuthiwa iCrown, 3 kuthiwa into ifavor, 4 kuthiwa inkazimulo. Akayona inkazimulo kaNkulunkulu uyinkazimulo yendoda. Lokho kwenza indoda ibe inkazimulo kaNkulunkulu. Ngoba indoda iyokukhazimula kaNkulunkulu, umfazi ukukhazimula wendoda.
manje momphatha kahle umuntu wesifazane uphatha kahle inkazimulo yakho momphatha kahle umuntu wesifazane uphatha kahle ikrown yakho ezethini momphatha kahle umuntu wesifazane uphatha ifavor yakho ifavor singayibiza ngokuthi isho ipreference singasho futhi ukuthi injengomuntu ekhethwa phakathi kwabantu so nokwenzela into enye ongayideserve ufumene favor lonjalo ingakho abantu besifazane befumene favor njengoMaria ngoba bayifavor ingakho kuthiwa uthola umuntu wesifazane uthola into enhle ngoba uma engekho akukuhle lithi iBhayibheli wenzela indoda yakhe okuhle zonke izinsuku why ngoba uyinto enhle makwenza into ebhedayo wenza into engafani nawe kusho njengoba kuthiwa into enhle kusho ukuthi uyiyo by nature by creation by God's purpose it's an assignment amen ngala mazwi I thank you amen and I bless my God Hallelujah. Ake sayizandla kakhulu. Amen. Hallelujah. Siyabonga bamahlaba ngendlela emangalisayo. Hallelujah. Kule mzuzwana nje sesidlile. Siyabonga kakhulu. Simbonge kakhulu uThixo ukuthi asivulele umnyango. Sibe khona phakathi kwenu sizwa nje kumnandi ngendlela emangalisayo amen njengoba ngisho ukuthi nathi kuningi esesidlile sikhona phakathi kwenu ngizocela nje ukuthi sithole izwi laphana kuJeremiah chapter 9 verse 17 itheme ke nginikezwe yona a woman's supplication brings blessings to a family and to the nation noma ke mhlambe ngizobuye ngiphume amen ngizocela ke osetholela ngifundele Jeremiah chapter 9 ku verse 17 verse 17 Usho kanje uJehova Sebawothi uthi qaphelani nibize abesifazane besililo ukuba bafike nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike ngizocela ubamtshanga sasibonge Baba siyabonga egameni lika Jesu izwi lakho liyaphila izwi lakho lingamandla Siyabonga ukuthi ngalo Nkosi ethena amandla uzokhuluma phakathi kwethu sifundise usiqondise Siyabonga ukuthi ngalo Nkosi yethu uzotshala okusha kithi Nkosi ethena amandla Namhlanje Nkosi engcwele inhliziyo zethu siyazivulela wena nengqondo zethu ukuba ukhulume phakathi kwethu egameni lika Jesu Kristu uMnazaretha ongcwele amen Siyabonga kakhulu uJeremiah ke bazalwane siyazi ukuthi uma echazwa kuthiwa he was a weeping prophet amen ingakho nasevesini lokuqala uma silfunda siyamuzwa umekhuluma uthi sengathi ikhanda lam lingagcwala amanzi ngilithanda in English uthi oh that my head were a spring of water amen so ke ispring bazalwane asinqamuki yezwakala ngoba he was a weeping prophet uzathi bengiyakhala imini nobusuku ngabantu bami ababuleweyo yezwakala abantu besifazane umeqhubeka uthi and my eyes a fountain of tears hallelujah so la usinikeza isithombe sokuthi ube luhlobo luni lomprofeti kuyezwakala so uma siqhubeka siyofika ku verse 17 uthi nakhu uNkulunkulu akushoyo uthi akuqashelwe yezwakala bazalwane ngoba akuzubizwa noma hlobo luni lomuntu wesifazane kukhona lolu hlobo oluspecific
oludingekayo. Amen. Uthi aqashele kubizwe abesifazane abahlakaniphileyo futhi labesifazane abadingekayo basheshe. Yezwakala ngoba nangu umonakalo. Ikhona lento okufanele ilungiswe. Uma sekonakele kangaka ukufa sekwenyuka ngamafastela neinsizwa zidindiliza ezitratweni, kukhona lokufanele azolungisa lo monakalo. Akasho ukuthi akubizwe izibonda zendawo, akasho ukuthi akubizwe ama-politicians, akasho ukuthi akubizwe amakomiti ebandla, kodwa uthi akubizwe abantu besifazane. Yezwakala abantu besifazane. Lento ayishoyo uMoya Ngcwele ngoba Mahlaba ukuthi entweni enhle kulindeleke into enjani enhle. Ngamanye amazwi kubalekile ukuthi umuntu wesifazane uhambe ngobizo obizwe ngalo. Ngimthanda in English ngelinye ihumusho uthi send for the most skillful of them. Amen. Yezwakala bazalwane. Kusho ukuthi one skill ekwenzeni lento ayibizelwe okufanele azo yenza. So ke kuthiwa kwaJuda bazalwane bekunabantu besifazane abebeqashwa abebe skillful ekulileni. Ngiyezwakala. So uma kutholakala ukuthi kufiwe kunalabantu besifazane abazoqashwa bazodinda isililo, abekwenza wena noma awunazi inyembezi noma awuluzwa lolusizi ugcina usulizwa, ugcina usukhala. Ngiyezwakala abantu besifazane. So ke kuyabonakala ukuthi isimo ebesikhona uJuda ube njengesidumbu. Ngiyezwakala. So ke yingekho kudingeka labantu besifazane abaskillful abazozolila ngoba uJuda unjengesidumbu. Ngiyezwakala. So ke kufuneka ingakho umuqhubeka kuze kuthiwa labesifazane abadala abafundise ngisho amadodakazi abo ukulila. Kusho ukuthi lento abanayo le skill abanaso basidlulisele komunye noma kade lento angayizwa aze naye ayizwe njengaye lo oskillful ekuyenzeni. Kuyezwakala abantu abasha. I mean abantu besifazane. Jwayele ukukhuluma nabantu abasha. So uma ufunda uyeza ukuthi bekunzima ngendlela emangasayo kuthiwa uze ungathembi ngisho umuntu oseduze kwakho uma uyifundela bekunzima ngendlela emangalisayo. So ke kuyabonakala bantu besifazane ukuthi izulu lisethembile ukuthi uma kunezinto ezonakalayo kukhona lolu hlobo oludingekayo, nothi nombani. Kuyezwakala. Kodwa okufanele kuqashelwe ukuthi kubizwa lolu hlobo. Niyangizwa bazalwane? Oluzonqanda lo monakalo. Ngoba uma kuzobizwa nanoma ubane lokushini ngoba izinto zonakele, izinto zizoba worse. Kodwa kunalolu hlobo oluthuma liye emadolweni luthi baba izulu lishukume, isogo sidisturbeke. Kuyezwakala. Ngoba bantu besifazane baningi, abantu besifazane, kodwa into ekhulumayo ukuthi lo muntu wesifazane wazana nobani. Kukhona izinto ongadingeki nokuthi uze uzisho, explain ukuthi mina ngihamba noThixo.
noma mina ngihamba noSathane kuyezwakala izinto ezenzakalayo uyakhuluma indlela oetha ngayo iyona ezochaza ukuthi lo muntu wesifazane uhamba nobani ngenkathi uEva kade xoxa nenyoka kanti ngesikhathi ebhize communicator nenyoka udla ushevu wenyoka kuyezwakala bazalwane kubonakale ngento eyenzakale emva kwalo kade xoxa naye ukuthi ubexoxa nobani ngoba kuye kwaphuma ukufa kuyezwakala wafika hey my god kade ngitshela abantu besifazane enkonzweni ukuthi uSathane uyawazi amandla omuntu wesifazane kuyezwakala ngoba kahle uSathane bazalwane wayengaqonde yena uEva umuntu ayemfuna uAdam kodwa wazi ukuthi kuze umsebenzi wami ube lula angiwine lo ngamanye amazwi